Ngiphinde nginibingelele futhi bafundi abenza ibanga lesithupha. NginguMrs Thabile Sibisi ozoqhubeka nokunenzisa umsebenzi wesiZulu ulimi lasekhaya. Esifundweni sethu esidluleekusetshenzisweni kolimi, sibhekile ukuthi yini ibizo. Sase sibheka nezingxenye ezimbili ezakha ibizo esithe isiqalo nesiqu. Namhlanje-ke bafundi ngifisa sengeze kulowo msebenzi sibheke isijobelelo. Yini-ke bafundi isijobelelo? Isijobelelo yileyo ngxenye esetshenziswa ekugcineni kwesiqu sebizo, yiyo le esithi isijobelelo. Bafundi-ke sinezijobelelo eziningi. Okwanamhlanje ngizokucela sibheke kakhulu kwisijobelelo sesikhulisi. Uma ngabe-ke sikhulisa-ke ibizo bafundi, siye sisebenzise isakhi ukazi. Ake sibuke nasi isibonelo sethu kwibizo elithi ikhanda. Ake sikhiphe-ke isiqalo kuleli bizo, u-i, bese sikhipha isiqu, khanda. Manje ake sijobelele ngesakhi ukazi, bese sekuzophuma ibizo elithi ikhandakazi. Ake sibuke isibonelo sethu sesibili kwibizo elithi izwe. Ake sikhiphe-ke isiqalo, u-i, bese sibheka isiqu, zwe. Ake sifake-ke manje isijobelelo ngasekugcineni, kazi. Sekuphuma-ke lona igama elithi izwekazi. Ake uthathe ipeni nephepha-ke mfundi, ke senze sonke sibone ukuthi lokho ekade sikwenza sikuqondile yini. Ibizo lokuqala lithi ithanga. Ake sikhiphe-ke isiqalo, yebo, isiqalo u-i. Asambe-ke manje sokhipha isiqu, yebo, isiqu uthanga. Ake sambe sofaka isijobelelo kulo lona leli bizo. Yebo, sizofaka ukazi. Ibizo lethu selizothi ithangakazi. Nawa-ke mfundi amagama engifisa nawe ukuthi uzenzele wona ukuze ukhiphe lezi zingxenye lezi. Ukhiphe isiqalo, isiqu, nesijobelelo sesikhulisi. Igama lokuqala lithi umuzi. Elesibili lithi ikhala. Ngiyathemba ukuthi mfundi uzokwazi ukuthi uzenzele nawe lapho ekhaya. Ake siphinde-ke futhi bafundi sihlangane kwisifundo sethu esilandelayo kwisiZulu sethu ulimi lwasekhaya.